Kristu inkosi. Jesu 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 Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu ongenanjabuliso, uNkulunkulu ongithandile nami ngingelutho ngisoni, kepha wangipha abazali, ubaba uNtuli noma Mtuli, nomkhulu ubaba uNtsibane noma Ntsibane. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga, ngiphakamisa izandla zami ngithi kubo bonke uThixo akekho njengabo, osinikeze abazali abaseluleka ngeluleko, baqondise endleleni yakho, noma usenkingeni uthatha idluliso zabo ezithi uJesu Kristu inkosi, ubone kuvuleka lapho bekuvaleka khona, ubone nezinkinga nezimpi uhlehla egameni likaJesu Kristu, uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu ka-Abrahamu, uNkulunkulu kaJakobe, uNkulunkulu ka-Isaka. Siyambonga uNkulunkulu ngedluliso likababa nomama Ntsibane nobaba Ntuli nomama Ntuli. Siyabonga kakhulu, ngisukumela ukuzophakamisa uNkulunkulu omuhle waba nesihawu kimina, wangitshengisa oku-right noku-wrong. Amaphutha wona ayenzeka, kodwa ngey'mfundiso zabo zikwenza ukuthi uyibonele ngisho uhamba wedwa ukuthi noma usukuthandile usungenile, usuthe mhlawumbe usucasukile. Mina ngumuntu onalesi sifo lesi esingathandeki kakhulu solaka, uma sengicasukile ngicasuka kakhulu, kunjengama ngihleka kakhulu. Ngize ngibona agcwaliseka lo mbhalo ukuthi iwele liyisiminyane, ngiyiwele nje mina ngokufana, kodwa emhlabeni akasekho, uhambe ngawo nje lokhu 2017 ngoshukela. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngibonga nangalesi sikhathi somkhosi elesikade singenele bona, to speak the truth and shame the devil. Bandla ngidla i-BP, futhi ngale BP eyinkinga, kodwa bekuthi uma kuthandazwa uthandaze ngidla ngalezo khathi leso ebekwenzeka udleke ngaso. Kodwa kukhona isimanga esibonile ngiya esibhedlela bafika i-BP yakho yangcono, i-BP yakho, ngoba ngingilaliswe ngisho nasesitenga ngayo, kwathiwa i-BP yakho yangcono. Ngaphinda futhi sengiya nje, bengiyithanda ukuba nomkhuhlanyana, ngase ngiya nje emveni ukuthi sesiphumile emkhulekweni, yafika yangcono futhi i-BP yami. Ngaze ngasho komunye unesi engimjwayele, ngathi ngamxoxela le ndaba lena yasekhaya lethu lasikhonza khona abazali bethu, nomthandazo nakho konke, nangomthandazo lesinikwayo ukuthi siyithandaze before silale, ekubaba sifakele yona owephupho nokuthandaza noma ngabe kuthiwa ungayiphi i-problem, bese uyithandazela nokwakho ofisayo egameni likaJesu waseNazaretha, uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu onamandla onke, owayekhona ngakabi bikho lutho nokhona namanje, ethi uJesu Kristu inkosi, ababusisa abazali bethu, abanisele nemihla yokuphila. Ngiyabonga. Asikisi, ngiyaxolisa, angisho ukuthi ngubani. Yebo, usho. Ngivela intethelelo, nginguNonhlanhla Bhengu eNtunjambili, eKranskop eNtunjambili. Inkosi imbusise.